indaba engakaze akuveli. Ulotsholwa kanjani ungaveziwe ekhaya? Oh, uyabazi kubo? Ngiyabazi. Hayi, khuluma iphutha wena uphatha kabi lo sisi. Awukwazi kanjani? Awu ngeke ukwazi Mina khona. ngihlala khona ku. Ngeke phela Shuthi wakukhombisa elinye ikhaya. Akukwazi ukuthi ngenzeka leyo nto. Ngihlala nefamily yakhe mina ku. Hayi Shuthi wena ulotsholwe kanjani? ngoshosho omngayazi family yakhe awaziwa. Akushuthi-ke wangilobola-ke ngathi mhlampe isehlobeni-ke ngenza kodwa mina wayengitshela ukuthi kukubo. Umulotsholwa phela abazakini. Nakumdala kanje wavuma nje. Phela ngavuma ngoba phela ngangithanda indoda engekho inkinga. Kanti vele yangidlala. Kwakumele ukubone Yakudlala yini kuthekela ukuthi umuzi ubhalwe ba? Nasuswa yini nje ngakini yini yanisusa ngasolunye. Phela mina ngoba vele angakashadi umuzi awubhaliwe mina. Safana nokuthi ubhalwe yona. Ngeke ngize ngiqambeke amanga lapho ngithi umuzi ubhalwe mina. Safana nokuthi akona umuzi wami. Kodwa uhlala khona full time. So wena uthi kanje kuthini usikhohlisa nosisi uthi nje kulithoba ngicela uthathe le thoba ngibingelele mbukeli we-Black Life TV isiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Magasela. Sisa-athenda bona abantu abasibhalelile bafowethu njengamanje sinosisi seduze kwami sisimosha isikhathi sofisa ukuthi asitshele ukuthi yena njengoba sibhalelile ufisa simsize kanjani singenele kanjani kudaba lakhe thina is-Black Life TV. Sawubona sisi unjani? Yebo sawubona sisi. Yebo mina njengoba sengishilo ukuthi Mlangeni Magasela ngicela uthathe le thoba ubingelele umbukeli uzisho ukuthi ubawa kwaba. Okay, sanibonani babukeli igama lami nguSilindile ngowakambambo. Yes Mambambo zithini Mambambo sifisa sikusiza kanjani? Ya nginenkinga la ngosisi wangala ngaSolundu la ngishadele ngakhona. Ngizwa kuthiwa uJola nomnyeni wami and sebemuvile nangokuhlala ngala ngasekhaya. Khona umuntu azwana naye ungitshela yonke into. Ngoba nangokuhlala ngathi sebehlala eThekwini eMayville. Bamthengela umuzi ngakhona. Manje bengifisa ngisize ukuthi ngilazi iqiniso. Ngoba manje ngimbuza yena umnyeni wami akangitsheli iqiniso. Yo uthini nje mhlawumbe? Uyaphika nje, uyaphika. Akafuni ukukhuluma. Mangikhuluma nje futhi nangakho uyaphuma kulapho nje kuleyo nto. Akafuni sixile kuyona. So njengoba uthi umyeni wakho ushadile? Yebo ushadile naye. Nishadise senishade isikhathi singanani? Sino 4 years sishadile naye. Uhlala kiphi wena manje? Ngihlala kuBolundi. Oh, umakoti wase-Igcekeni. Yebo. So njengoba uhamba yonke le ndlela nje ufuna ukuthi uzothola iclosure? Yebo. Okay. Ngoba and naye akahlali nami ufika ngokuvakasha uhlala eThekwini ngokomsebenzi. Kodwa Driver ama-taxi. Oh, driver ama-taxi. Yeah. Uyakwazi wena la hlala khona? Angazi ngakho nje ngifisa ukwazi. Ngakho ngibhalele la. What if la hlala khona ila osho khona kasisi? Lo ongitshelayo umuntu noma Lo athandana naye. Lo solo ukuthi uthandana naye. Hayi angiboni kanjalo ngoba kubo kasisi engakhona ngala. Oh. So usisi uhlala khona uLundi naye? Ngokokuhlalo wakhona uLundi kodwa manje angisamboni ngoba ngizwa nalezi inkulumo ngathi sebehlala eThekwini. But muthola-ke iqiniso kuzokwenzakalani kuwena uzowenzani? Iplan ithini? Do you have a plan yokuthi into enza ukuthi ngize ngifike la ngifuna ngize ngibhalele uBlack Life mengithola uzomyeka noma ufuna ukwazi nje bese uhlala wazi ukuthi unomnakweni? Mhlambe ngase kube kanjalo ngifisa ukwazi kodwa iqiniso. Bona sizokukhulula. Yebo. Ngelikwenza ube nenhliziyo embi. Hayi sizobona ukuthi mhlambe lifika kanjani nabo bakhuluma kanjani nabo. Yo. Hayi okay, awuthi singasimosha isikhathi angizama ukuthi usisizamile ukumthola, yabo? Ubhuti-ke ngenxa yomsebenzi wakhe nawo nje obawaziyo. Okwamanje sikwazanga umthola. Alright. Yebo. Into engizozama ukuthi siyenze sizozama ukuthi ngicela icrew isondezele usisi. Size from yena ukuthi yena ngabe lokho kusola kuyiqinise kangakanani. Kodwa uthe simbuza washo ukuthi uwakhona uLundi kodwa uhlala la usho khona wena eMayville. Bhala sazi-ke kasisho ukuthi sithini. Yabo sifuna ukwazi nje lokho okuncane sibone ukuthi singakwazi ukuthi uthole le closure uyifunayo. Kodwa okuningi sesokuthola kena ngoba nami angikwazi ngizobe ngiqamba mangamazi ekuthiwa ngiyakutshela.
Right, ayikho inkinga. Okay. Mbukelo we Black Life TV into engizwile nje kusisayichazayo ile ukuthi umyeni wakhe uganele ngale ngaphezulu kolundi. So uhlalela khona emzini yonke into right. Ngaleyo lundi usezola umngani. Oh hayi ukuthi uthola umngani ngoba naye ukhulele khona ngokuzwa kwami. So khona umuntu lebemthuthela indaba umtshelile ukuthi umyeni wakhe unomunye umuntu azwana naye and umuntu azwana naye usuka khona lapha bangakhona endaweni yangakhona. Base behlala le ko Mayville. And futhi eMayville sebeze bathenga ubugayi bathengela uPusisi umuzi. So ufuna ukuthola ukuthi iqiniso linganani lokho. Mhlawumbe angahlali emakhaya ngathengela umuzi, abanye bathengela imizi. Sesizame ukuthi isondeze usisi sibuze bandla sitshela iqiniso. Ngoba phela lo muntu esiseme ukuthi ikhonto enjalo ayenza imagine ushada umuntu ukhokhe iphelele umthathu yombeka kini. Bese kuba khona ozomthengela umuzi. Hayibo ngeke. Yabo sime simthola ngelanga somthola ngayo. Ngiyakutshela uyothi kanje inkosikazi oqala vele wasekhaya. Cala bandla ungabe unkosikazi wasekhaya ngicela ube unkosikazi wakhe. Simlande. Welcome back mbukelo we Black Life TV isiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Makasela. Ngibiziwe ke nje bade ngisho sasesasabela sasesabonisa abantu asibasondeza sesenze njalo ke sabasondeza njengamanje nginosisi sijoyinile eduze kwami but ngokukhulu kuyithoba ngizosasa lethuba ngimibingelele sawubona sisunjani. Ngiyaphila sesunjani. Ngiyaphila cela ungipha bandla igama lakho nesibongo bese ubingelela nje umbukeli. Ngizothanda ukubingelela ababukeli. Igama lami uSakhe Sibiya. Okay. Wasolundi. Okay Sando siyabonga. Mhlawumbe mongamindi Sando sami ngiyacela bandla ukubuza kancane ngawe. Mungena inkinga ngiyazi ukuthi ngiyakubona ukuthi uphansi mhlawumbe nginingi ongaku-understand kodwa kuneshow yakho uyamazi lo sisi. No, angimazi kodwa ubhuti wayengitshelile ngaye. Bhuti wakhe manje. Ubhuti lo bengithandana naye. Obuthandana naye. Wakutshengisa nesithombe. Wangitshengisa efonini. So nje ubungena nje uyambona. Okay. Usathandana naye namanje? Ngiyathandana naye yena wathi akasathandani naye. Awu. Wakutshela wathini ngami mekutshela? Wangitshela ukuthi wena wathola ukuthi wamjolela. Ngoba mina nami ngizwa kuthiwa ujola nawe and futhi senina nomuzi eMayville. Angisahlali. Mina ngijoli naye. Ucishe afane nomkhwenyana wami ngoba usevelile kithi. Futhi usengithengelile vele nomuzi. Akena umuntu engijola naye. Thengela khona eMayville umuzi sisi. Ujola nomnyeni wami omdala kangaka sisi ube ungazi futhi kanjani? Ngoba phela uyangazi. Kusho lutho ke kusho ukuthi uthande mina ke. Oh yamazi. Wo awumazi before. Wayengikhombisa ubhuti efonini. Awukazi umbona in person. Ngikaze ngibone. Uthi akazi akubona in person. Hayi uyangiphila usisi. Nje wena uyamazi. Ngiyamazi ngokumbona nje. Umyeni wakhe ungangayi noma Hayi siyalingana nomnyeni wami samncane usisi ukhulile mdala. Hayi samncane umnyeni wami silingana naye. Usisi ubukeka ekhulile kunathi. Mina ke ayangikwazi sisi. kodwa uyazi ukuthi umyeni wakhe mncane. Mncane vele ingane mina. Oh, kodwa uyamthanda? Ngiyamthanda bona futhi. Usunengane nengane? Nengane. Uyazi kodwa usushadele? Akangitshelanga ke. Hayi usukhuluma iphutha. Nisuku olundi noba u2? Kanti ukukhombisa isithombe uthini ngentombi yakhe kanjani? Ngoba futhi nalapho angikhombisa wathi uyi-ex. Ayisisa ngekholwa. Mina ngithi unaba abantwana wena gogo? Cha mina nginabo abantwana. Awakabi nabo? Cha, kodwa nje sesihlalile naye eminyaka. Ngibathola abantwana. Mhlawumbe ngisho njalo noma mhlawumbe ngoba isikhathi sakhe angisitholi ngoba uhleze ngokwanele. Kanti usukena. Manje uzizwa kanjani ke ngoba uyasho ushadele usisi? Ushade ngayo yonke into yazo fegcineni uhlala kuphi? Akangazosanga ke. So usuyazi manje uzizwa kanjani ngalokho? Hayi anginankinga ngiyabonga bengazi. Shothi vele umuntu oyiqili uyena lo wesilisa. Usazoqhubeka naye? Hayi angisakwazi ukuthi ngiqhubeke. Umuzi? Hayi anginankinga nomuzi uzobona ukuthi wenze njani ngizobuyela ekhaya bheki. Uzenzani? Ngizobuyela ekhaya mina. Musuthana naye isikhathi iminyaka emingaki? Bengina 3. Wena usushade isikhathi singanani? Sina 4 years. Nelandelana phela.
Nathandana nini before nishade? Yebo. Ngithi semesenthana isikhathi singanani ukumazi nje in total. Sithandanile nje naye ngingakashadi siwuhlalile u2 years. Sengingasho ukuthi iminyaka nje nginaye ewu5. Oh. Una 4 years emshadweni? Plus 2 u6. Cha kusho ukuthi emshadweni kahle kahle ngoba ngishade 4 years okujoleni kwethu sijola unyaka. Mase ngihlanganise ku5 years. Oh. Wena sisina 3 years. Yebo, ngine-3 years. Unomntwana naye? Umntwana ungakanani? Umntwana no-1 years manje. No 1 year? Okay. Uzizwa kanjani-ke le closure uyifunayo uyitholile? Ubhuti uyajola futhi akajoli nje besho ukuthi akajoli naye. Bashadile ngoba usemcelile. Ukulobolile noma ucelile? Hayi ungilobolile. Mina ngisakholwa nje kodwa ma. Ulobolile, uqedile. Uthi angithi ngeke usakwazi ukuqhubeka naye wena vele. Phela ngoba nakuphela sekukhona wena mina wayengitshengisa efonini ukuthi nani thandana. So bengazi ngoba sengikuthola namhlanje ukuthi so kwenze njani umuntu akutshengisa i-ex yakhe aza kunikeza isithombe khona mangaphutha lapho khona amanga I'm smelling lies uzofuna ukwazi isithombe uthola isithombe somuntu wakhe nge-ex kushuthi indlela ayengitshela ngayo ukuthi vele ukhona umuntu anayo kushuthi uyangifihlela ngokubuka kwakho yebo because there is no way so how ufike nesithombe se-ex uzongitshengisa ukuthi na ex yakho ngobani hayi nami ngeke yabona ke nje futhi mina yokuqhubeka naye angiyiboni ngoba usangenza isilima namanje futhi nisazoqhubeka kanjani senihlala ngisho koThekwini mina ngihlala emakhaya la hayi kusho lokho ukuhlala koThekwini umuntu ohlala eThekwini uyafana nomuntu ohlala emakhaya umehluko kuphi ukhona ukuthi uthengele umuzi akanamuzi usisi uhlele emzini kababa wakhe indaba engakaza kuveka ulotsholwa kanjani ungaveziwe ekhaya uyabazi kubo ngiyabazi hayi khuluma iphutha wena uphatha kabi lo sisi awukwazi kanjani ngeke kwaze khona mina ngihlala khona ngeke phela ene shuthu akukhombisa elinye ikhaya akukwazi ukuthi ngenzeka leyo nto ngihlala nefamily yakhe mina wezoku hayi ngeke shuthu wena ulotsholwe ngoshosho umngayazi family yakhe awaziwa akushuthi ke wangilobola ke ngathi mhlawumbe isehlobeni ke ngenza kodwa mina wayengitshela ukuthi kukubo umulotsholwa phela bazakini nawe umdala kanje wavuma nje phela ngavuma ngoba phela ngangithanda indoda engekho inkinga kanti vele yangidlala kwakumele ukubona yakudlala yini kuthekela ukuthi umuzi ubhalwe ba suswa yini nje ngakini yini yanisusa ngasolunye phela mina ngoba vele ngakashadi umuzi awubhaliwe mina safana nokuthi ubhalwe yona ngeke ngize ngiqambeke amanga lapho ngithi umuzi ubhalwe mina safana nokuthi akona umuzi wami kodwa uhlala khona full time so wena uthi kanje kuthini usikhohlisa nosisi uthi nje base sitholile ukuthi uthandana naye uzohlukana naye uhambe nengane nayo 1 year uhambe emzini kuyangiphoqa ngoba manje ngeke ngize ngikwazi ukuba nomnakwethu futhi ingane le ngeke ngize ngikwazi ukubhanqa nengane ngimdala kangaka kodwa phela vele ingane nje umfana ufuna ukubhanqa noba uzokubhanqa nontanga wakhe phela bayingane bobabili ngoba nale ngane ingane naye vele mncane kumina ngisho lokho uthi akakwazi ukubhanqa nengane wena ukusho ukuthi silengana ayithanda nabantu abadala kuphela ngoba ithandana nawe angisho kanjalo hayi uma uyangixaka mina emdala kanje ukwasuswa yiyona shuthi lento naselundu wena uyakwazi ngisho ukwazi kubo uyazi ngiyazi kubo njengoba uthi wacelwa kwalotsholwa njalo ngindaba lengisicela walotsholelaphi khona olundi ngalotsholela khona olundi shuthi kwabe into efihliwe kanjani asazi ukuthi kanjani muphi umalume waya lapho wenze njani lo mfana angimazi ukuthi wenze njani nami ingakho ngingabhalela la ngoba lento bengayi-understand mina ngakayi-understand namanje ayenzi sense ngoba wenza ngendlela yakhe kenza ngayo angazi umuntu wesilisa vele naye uyabaleka nje akafuni ukulikhuluma iqiniso kumina kusho ukuthi uyalikhuluma kwena iqiniso ngoba uyangazi wena mina understand umuntu wakho ayenzi sense yonke lento le mina nje personally ngibona ngathi ngihlulekile ukusiza mina ngixeka yena umama ngoba uyalazi iqiniso wayesukelani kakubi and ngiyamsola nje umama ukuthi alazi iqiniso for the fact ukuthi ukwazi esithombeni unamasiphosi
Uyangazi nje ngakhona indawo. Iyiphi umuntu ongalethela i-ex ngesithombe? Ngokomshado. Nakho-ke wangikhombisa. Waze wathi nje mumbona lo muntu umbona esithombeni. Watshelwa nje wena ukuthi nginkosikazi emakhaya. Nawe uyamazi vele. Akavuma uqiniso ngoba Nokuthi wayezokwakhela umuzi eMayville. Nihlala le. Ngoba ngisho kubo asiyazi ngisho kwayilengane athi unayo. Asiyazi thina. Manje ithini iplan ngengane engaziwa kubo nokwayisa kubo nje ukuthi yaziwa kubo? Ngayisi. Ikephi kubo kade kwaphela usihlala kubo? Ikhona phela la engisekhona. Shuthe hayi Futhi seyihlobeni zakhe-ke mina engenze. Kodwa wena wazi ukuthi ingane ihanjisiwe? Ngoba ngisho bakhona abadala khona la ngishadele khona umana nobaba bakhe. Uyasebenza wena Sithando? Ngiyasebenza. Kahle kunobhuti? Ubhuti osebenza kahle kunami. Emathekisini? Nisebenza emathekisini, Oh, yena nemali eningi. Oh. Hayi ukuthi usebenza phela amathekisi uba nemali. Ngoba bamthengele nomuzi shuthi usho njalo. Manje uzokwenza njani? Uzohamba batshela umamezala ngalonke lolu daba bayazi kona ukuthi wehlele lokhu la. Shuthi kuzomele balazi phela ngoba sekukhona nengane manje. Uyayikholwa yonke lento wena? Mina ngikholwa lutho cabanga. Hayi yabo mhlawumbe into engayikholwa ukuthi yena usitholakale naye ubhuti lo. Angazi ukuthi iqiniso sizolithola kanjani ngoba usisi uyangazi. Nje bethi akakwazi. Uyangazi. Bengeke asuke ngakubo Lundi baze bayohlala koMayville. Engakwazi. Naye bekumele ayibuke le nto ukuthi babalekelane. Vele efonini kodwa hayi. 1%. Angimazi. Ithi ngabankulu ingazeyeki mina umlangeni magasela ngazi. I'm confused. Angazi ukuthi uzizime mengiconfused kangaka yena kanjani. Ithini yakhe usuyitholile iclosure yephi ngale information esitholayo? Sakabi tholakale naye ubhuti. Sizozama futhi iqiniso ngokugcina ngilitholiphi kahle kahle. Kukancane-ke futhi usumthole ngoba izinto nje emamayelana nje nama-meeting akayingeni leyo. Sewaziwe wena. Ngiyamazi phela vele. Muthena ngasanda sami uthe iplan yakhe ithini kodwa ngeke uphume emzini angithi? Hayi ngeke ngikwazi ukuphuma. Ihlalele lapho ohleli khona. Uhleli nomamezala nobabezala? Uhlala khona nje nefamily khona nezingane zosibakhe ubhuti. Oh. Mina ngiyacabanga ukuthi ngoba angazi. Ngiyasaba ukuthi mina ngithi ihamba emzini wakho ngoba yikho lento. Kodwa umyeni wakho usenza yonke into kuphela nje nokuzwela lokho kwezilo yikho athi uzofuna iclosure. So inkinga iclosure sitholi. Sithola ama-wishi. Angizwe ngempela. Ingane na 1 year. Angilotshele ngaqeda yonke into. Ngiyakwazi kubo. Kodwa kubo wena uhlala khona umazi. Ingane ibikiwe kubo. Kodwa wena wazi ubona ingane. Kwenzakalani ngempela iqinisile fanele sithole yena imvotha le. Ngizolithola iqiniso kushuthi masithola yena. Ngoba nje sisimina. So from now on ngicathi siyaqeda la sithanda sami sicela ukuthi sihambe nawe le journey sizama ukuthola usizikwazi ukutholela lonke osizodingayo. Mengithi usisi njengomuntu esifazana uzovela open up akhulume yonke into but ngibona ngathi kuningi akuvelela ngaphandle phakathi kuningi futhi akwaziyo so udlala amakhadi yabo lento ukuthi hayi nami kwenzeka ukuthi angikwenzanga ngoba nje for fun angikwazi fanele akuphike uze angaboni nje umuntu omumbi. Othatha amadoda abantu yabo? Yebo sisi futhi ngisazoqhubeka nje nami ngoba ngiyakufisa ukwazi. Uthi kufika ama-elections thina sobe sesilazi sesithola iqiniso. Siyabonga kodwa ngesikhathi sakho sisiwameza. Ngiyabonga nami. Kodwa uthe ungemuyeka umyeni wakho lo mncane. Hayi ngicabanga umyeka vele ingane. Kodwa usunomntwana nje wakhe. Umntwana nanginga vele ngizomsupport ngiyasebenza. And ave uthobekile shame. Yamazi uthobekile. Kodwa nje ngathi udlala ngathi mntakama. Ngoba ngeke futhi ngivuma ukuba sesithembeni naye mama. Methi ufuna isithembo baba uzenze njani? Yini ongayithandi kakhulu ngesithembo? Futhi mina ngizobile isithembo salo uhlala emakhaya nahlala eThekwini. Adle kamnandi abamise ephava. Wembhizi lapho bizomamezana nacenta ibhadi. Saseke isikhathi sokuqala ubhontshisi makoti. Hayi ngeke. Nawe uyafuna ukuphila kamnandi. Hayi wena ukho ke right uthi wena ufanele ukuyohlala emakhaya ngoba umdala. Manje sesi-advise Ulungele ukuhlala emakhaya. usulungele. Mina ngeke ngize ngikwazi ukuhlala emakhaya. Ngoba usukhulile hlisa impilo usuwayiphila.
kusho ukuthi uma selithola iqiniso umuzi lo le uzoqhubeka kumina. Wena uhambe emakhaya. Uzomamukela-ke lapho iSithembu yena ahlale ngale. Emakhaya. Wena uhlale nendoda yakhe every day. EThekwini nayo. Ivukele kuwena ngo-2. Yeah. Umsebenzi wakhe usewuthola nasemakhaya. Yeah. It's not like kubhizi lapha imisebenzi emlulu uthi angawuthola lo. Hayi futhi usekhulile uma usengakulungela ukuhlala emakhaya. Yeah. Thina sisadinga itheke sibancane. Yeah. Sithole nomsebenzi. Yeah. Siyabonga mama isikhathi sakho yezo. Yebo, ngiyabonga. Siyabonga sithando sami ngokusithemba. Even though singibona ngathi asiqedile. Ngibukele Black Life ngokwami angiboni isiqedile. Lo daba lo langidida nami lama wishiwishi. Kodwa lona liyaba nokuba clean bese phinde vele ngcoliseke nje esikhaleni nginga-understand. Ngithi ngiyaligeza I don't. Nami-ke nje ngikho happy ngayo yonke lento. Okubalekile ukuthi sikwazi umtholela lo muntu omnakwabo, lo sisokuthu umnakwabo. Umnakwabo wasinikeza information so angazi. Senzeni kanje. Asibonana nge-episode elandelayo siqede. Okulandelayo sesicazi naso azoqhubeka ave ngisazosebenza bafethu. Because fanele siphinde sibuye phela no part 2 zama ukuthola lo mkhwenyana. And lo kuthiwa akavumi ngisho ama meeting kuba zeyo side chick. Uma chick akayazi leyo nto. Akawathandi. Ngene ne-meeting nje. Akayifuni. Kodwa vele okay. Yazini ngoba ngizothi ngithe bye bye simele sibonana mouth. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.